siyavula khona usuku lokuthi kudlalwe imidlalo yemiqhudelwano esithi oyingqungqulu kwi-netball KwaZulu Natal, okuyingqungqulu zabesilisa ezine ney'ngqungqulu zabesifazane ezine, male teams and female teams. Sibiza-ke nge-grand finale izodlalela eMhlathuze ngomgqibelo mhla ka-11 ku-October. Ngakho-ke uyabona ukuthi bathi-ke i-top 8 ye-netball, kodwa-ke i-grand finale yethu KwaZulu Natal. Umdlalo omhle kakhulu lo ngoba iligi yethu ye-netball KwaZulu Natal isikwazile ukuthi i-sustain i-survive isikhathi eside yenza kahle. I-development iyiligi eqhakambisa futhi ekhipha amakhono abadlali abaze badlulele even nakwizikhwadi zaka-national kwi-netball. Ngakho-ke imidlalo ebaluleke kakhulu esiyithandayo. Nokho-ke sinaso isikhalo esincane sokuthi abebhizinisi babukeka bebafishane kakhulu kwi-sponsorship ngasohlangothini lwe-netball, okungafani nakweminye imikhakha yezemidlalo. Ngakho-ke siyalihlaba ikhwelo lokuthi sengathithi abamabhizinisi bangasondela ekuthini bawusekele umdlalo we-netball ngoba kakhulukazi